uBhekmuzi uthi waqala ngo-2013 ukugxila kulomsebenzi wokusika amahawu nezihlangu kanti into angazange ayiyele esikoleni. Umsebenzi ngawuphethisa ukuthi ngabona ukuthi endaweni engihlala kuyona bayashoda abantu abenza umsebenzi aleyo. Mina vele nginekhono lokwenza ngoba ngisafunda isikole ngangitshela ukuthi ngizosebenza nami njengabanye abantu engibabona besebenza. Kodwa ngithe mase ngingasawuthola umsebenzi ngase ngibona ukuthi no. Ngoba vele nginekhono lokwenza amahawu ngivele ngigxile kuwona ngihlukane nendaba ukuthi ngizosebenza. Amakhasimende akhe aqhamuka ezinkaleni ezehlukene zezwe. Sithi ngingaqala ukwasika amahawu ama-customer akhona aqhamuka ezindaweni ezahlukahlukene. Ngomunye uthengile la uyalela omunye ukuthi hayi mina lami ngalithenga kaDlamini. Okumqoka ukuthi kunezinhlobo ezehlukene zamahawu kwazise leli gama lisho into eyisivikelo esikwe esikhunjeni senkomo. Kunehawu elibizwa ngomdlela elithe ukuba isinqamu kanti kakhulu lisetshenziswa zinsizwa uma zingcweka emgangeleni. Kube khona elaziwa ngehemu elinombala obomvu nomhlophe lona lisikwa lithi kuba banzi libe sandilinga futhi livame ukuphathwa amakhosi. Bese kuba khona ihawu okuthiwa itebele lona lakhiwa lizace bese lidla ngobude. Kanti isihlangu ehawini sihluke ngokuthi sona siba side sisho ukusitha wonke umzimba womuntu sinjalo nje sibanzi kanti sasivame ukusebenza uma kuyiwa empini futhi yiso lesi amabutho esilo uDingane ayesebenzisa khathi eqashele amabhunu esibayeni ngaso. Phela lapha uDingane wabe ewaholele ophathe kwangathi azobona inkomo zamanguni ezinhle kanti amabutho aqashe ngazo kwavuka isisho esithi sebephakathi.